ukulimala ngengane zami zilimala ngomhla ka-18 kuMgqibelo ntambama. Ngithe ngisendlini nje ngoba bezidlala nezinye kungqonqoza abangani bazo. Bathi abangani bethu sebewile. Mina bawephi bathi bawele emgodini. Ngiyaqala phawu awukho umgodi la ngithi hayi ayengigijima ningibonise la. Mangiqhamuka zikhomba ilift lapha e4th floor. Yes. Ilift mangiqhamuka ivele ivalekile. Yes. Uma ngiya kuyona nami ngiya ngamandla ngoba ngifuna ukubona phela la bekhomba khona. Ngithi mangithi ngicishe ngiyaphonseka umnyango uyaketuka kanje. And kumnyama lapha phasi ngobheka umgodi. Yes. So ngisuka ngehle ngejubane ngishone ezasi uma ngifike ezasi le ndawo le sebeyivale ngebhodi njengamanje khona le bhodi eselifakiwe akusabonakala ukuthi yenzeke kuphi kahle kahle noma ukuthi ibinjani. Yes. So uma ngivula lapho ngiphusha ngithi ngiyasibona isikiphe esimhlophe phasi umfana wami ukuthi shuthi uyena lo lele phasi. Intombazane yona ayibonakali ngoba kumnyama shuthi. Yes. Ngiyaxhuma ngiyangena phakathi lapho umakoti wami useyamemeza nabantu sebeyehla bayaphuma. Yes. Ngiphakathi bafika abanye bafethu wangena omunye umfethu naye angilekelele kube khona abaphushayo isivalo ukuthi ukukhanya kancane ngoba kukhona ugesi. Khanyisa ngethoshi ngiqale ngitakule umfana ngimkhiphe ngilekelele umfethu angimukezele ngimbeke phezulu ngiphinde ngibuyele ngothatha intombazane. Bebelimele kakhulu ngoba umfana ikhanda beliqhumile la ngemumva. Mancabanga mhlawumbe ukuchopho bakhe kube kunokumhloshana lesandleni manje. Amehlo phuma igazi, amakhala phuma igazi, amadlebe. Nengalo ikhoshe ngenye indlela nje ithambo engajwayelekile kusabeka ngisho ubheka. Intombazane yona ibiphefumula ke yona umfana ubengaphefumuli qobo. Intombazane ibiphefumula ngamandla ubona ngazuthi umoya uyanqamuka mayudonsa. Igazi liyaphuma emakhaleni liyephuma endlebeni eyodwa nasemlomeni futhi beliphuma. Hayi nala futhi engalweni ubopha nje kakhulu. Kube khona imoto ebeyilayo omunye umfowethu sicele kuyena ngoba manje ufonile iambulance kwangasekho. Sicela ukuthi siyacela usiphuthumisele avuma umfowethu lo singene nomkami siphuthume esibhedlela. Athi ngithi masifika cha ngenqamba manga basimukele ngokukhulu ukushesha. Saseke sisala ngaphandle ngoba kufuna kungena odokotela nonesi bodwa. Babaxilonga emva kwesikhashana base bephuma mhlambe mangena liphutha beku 30 minutes. Bathi umfana akasekho uvele efike engasekho. Intombazane yona isesimene esibucayi kakhulu. Ayiphaphami futhi ikukhoma. Yeah. Isimo senzeke kanjalo ke. Yo. Sahlala umgqibelo wonke ke esibhedlela. Size sabuya ekuseni ngo5. Sesibuyela futhi ukuthi sizogeza bese ngidlule futhi ngimaphoyiseni. Awunikeze umuntu le number 375 Smith Street yini kama le flat? Ise home flat 375 ku field. Ila kuma khona amatekisi asemorning side emini noma Musgrave. Musgrave, yeah. Yes. Awusehle ekhaya kuphi ekhaya? Ekhaya ise Hawick. Ngidlule eMaritzburg khona idolobha elincane eHawick. Indawo ikwahaza ngasempophomeni so isendaweni yasemakhaya. Cabanga ukuthi Africa my continent inezwele mhlambe ke okunye umuntu angabuza abaphathi bebhilidi senike nahlangana nabo bathini yini enzekalayo? Abaphathi bebhilidi abakazi baxhumane nami njengomndeni ukuthi bazongikhalisa ngendlela efanele. Umuntu engingaxhumana naye oyedwa anganoma igama ngilibalule noma ngalibaluli. Ngalibaluli. Oyimanager uyangifonela uthi uyimanager yakabombo. Ngisesibhedlela ngaleso sikhathi uma ngilibamba ucingo athi zinjani ingane sesizwile ngesigameko esenzekile. Ngithi mina eyodwa isiphangalela iseko. Intombazane sesimini esibucayi kakhulu. Bese athi kumina uma kukhona okudingayo esho ngesingisi if you need anything you must call us. Ukuphela kocingo lolwanqamulo. Kwakuyisebusuku ke lapho ke. Emva ukuthi sifikile ke ekseni ngibise ngimfonele mina ngoba phela inamba yakhe ngiyithathile. Akasabuyeli ke manje kumina. Ngiyamfonela ngithi indoda
yiziphi iy'nqumo eniy'thathayo noma iy'nyathelo eniy'thathayo ukuthi nilungise lesi simo, nikhulume nathi mhlawumbe siwumndeni athi kukhona esikwenzayo. Kuhambe isikhathi, ukuhamba njalo usuku ngibhizi futhi ngehla ngenyuka ngiye emaphoyiseni, sengibuya nalapha emoshari sengothatha i-statement namaphoyisa lapha e-Addington isonto ekuseni. Ngithi mina ngoba angathi awucacisi ukuthi kwenzakalani, ngicela ningibonise i-footage, ninawo amakhamera, ngicela ukubona ukuthi iy'ngane zami zilimale kanjani. Athi sizakulungisa lokho, kube ukuphela futhi ukukhuluma nami. Kuhambe ekuthenini ukuze ukuthi ngilongu ngimcindezela, ngimlandelela, ngithi ngifuna ukubona ingane kwenzakalani. Lapho sokumsombuluko, kwenzakalani na? Nalapho agcine enginike i-address. I-address anginika yona i-address e-wrong, akuyona i-head office, athi i-office lethu leli. Menginika i-address unginika lapha e-Morningside, ku-Problem Keys emgaqweni. Lapho inkampani egada lamakhamera lapho i-Boss Security. Uma ngifika khona amandiya awu-2 naye, bangihlalise phasi bathi sizwile ngesigameko, siyakhalisana nawo, aphinde into kade isho efonini futhi. Emva kwaloko athi ikuphi mhlambe esingakusiza ngakho. Ngithi mina bona njengamanje lo mbuzo owushoyo uthi ikuphi ongangisiza ngakho awukho right, ngoba kumele ingane ifikile kumina. Anifikile usuku lonke lapho umsombuluko u4 ntambama, anifikile usuku lonke, akekho ukhuluma nani kumina kusukela ngomgqibelo yisonto umsombuluko. Kuthulekile inkampani yena nisho lutho. Ngicela ninginike i-footage ukuze ngiye naye emaphoyiseni. Athi cha ngeke sikunike i-footage, imigomo iyala, wena buya nomseshi. Ngithe ngiyamfonela umseshi lapho, cha angimtholi. Ngize ngicine sengifonela umseshi oyi-junior naye owafika lapha emoshari, naye ahluleke ethi uyabanxenxa ukuthi abanginiki i-footage. Kodwa umseshi ophethe icala cha agcine engafikanga. Okukubalula ukuthi ngomsombuluko ekuseni ngaya kumseshi oyiphethe icala, ngiphethe i-case number engangiyinikwe ntambama ngesonto emva kokuthi kade ngisemoshari. Uma ngifika kumseshi ngiyamnika i-case number, uyalithatha idokodo. Uma ilivula i-statement engisithathe emoshari asikho, bese athi kumina Dlamini i-statement asikho, usithathile yini naye emoshari? Ngithi mina yebo ngisithathile, ngize ngasisayina. Futhi umuntu owufakazi usisi osebenza khona lapha emoshari reception. Athi ayi ngoba sikho asiqale phasi esinye. Bese kungiphathe kabana lokho. Ngithi mina kodwa mseshi ngoba bengisithathile nje siphi lesi esi-original sokuqala, athi sasisiqhubeka ngoba isimo sikanje. Hayi ngisithathe sonke i-statement ngize ngiqede. Yebo. So lapho kwakuyikhathi zasekuseni, bese athi umseshi sekufanele kufike la